Siyanibingelela nonke egameni leNkosi yethu uJesu. Intshumayelo namhlanje isuselwe encwadini abaseKolose chapter number 3 iverse 23. Umfowethu uSicelo Ngidi uyena ozobe sikhonza namhlanje. Angibingelele abazalwane egameni leNkosi uJesu. Ngibonge ithuba lokuthi nginethulele izwi lanamuhla ngaphansi kwesihloko esithi ukusebenza okudumisa inkosi. Ukusebenza okudumisa inkosi. Ukufunda kwethu kwezwi namhlanje sizokuthola encwadini kwabaseKolose isahluko sesithathu ivesi lama-23 la kufundeka khona kanje: konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi hayi abantu. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi hayi abantu. Uma sizofunda ngokuqaphela siyathola ukuthi kule ngxenye esifunda kuyo umpostoli usuke enikezela iziyalo ezithile emaqenjini athile ngokuhlukahlukana kwawo lawo asuke ewalobela. Siyabona umpostoli lapho ukuthi usuke eyala amakhosikazi, siyambona futhi eyala amadoda, siyambona eyala izingane. Kanti la esifunda khona usuke eseshintsha ukugxila kwakhe kokukhuluma akubhekise ezingcekweni, ikakhulukazi mayelana nomsebenzi wazo wokukhonza amakhosi asemhlabeni, noma lokhu esingakubiza ukusebenza kwemisebenzi ejwayelekile ekhaya. La siyaqaphela ukuthi ngokwempilo yasemandulo ukusebenza nekhaya kwakuyizinto ezingahlukaniseki, kwakuyizinto ezilumbanisiwe ezingahlukaniseki. Uma singenza isibonelo siyathola amazwi endodana yolahleko lapha encwadini kaLuka isahluko se-15 la ikhipha khona amazwi athi, bheka ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi kuye, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, akusafanele ukuba ngithiwe indodana yakho, kepha ngenze ngibe njengomunye wezisebenzi zakho. La siyabona ukuthi ngokwempilo yasemandulo izisebenzi noma ikhaya nokusebenza kwakuyizinto ezilumbanisiwe ezingahlukani. Ngiyafisa ukuthi siqaphele iphuzu lethu lokuqala ngaphansi kwalesi sihloko esithi ukusebenza okudumisa inkosi. Iphuzu lethu lokuqala lithi ukusebenza okudumisa inkosi, ukusebenza okwenziwa ngenhliziyo. Ukusebenza okudumisa inkosi, ukusebenza okwenziwa ngenhliziyo. Lawo ngamazwi umpostoli Phawuli ayala ngawo izinceku ukuthi kufanele zibe ngezinjani lapho zenza khona imisebenzi yazo yasekhaya noma imisebenzi ejwayelekile. Lamazwi athi konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo. Uma singawabeka ngenye indlela, amazwi aveza isimo somqondo okufanele izinceku zibe ngaphansi kwawo ngenkathi zenza imisebenzi yazo yokukhonza amakhosi azo asemhlabeni. Ngamanye amazwi kufanele izinceku zisebenze ngokuzimisela. Izinceku kufanele zibe ngabantu abasebenza ngobuchule. Izinceku kufanele zibe ngabantu abasebenza ngamandla onke eziwaphiwe inkosi. Ukusebenza okudumisa inkosi, ukusebenza okwenziwa ngokuzimisela, ukusebenza okwenziwa ngobuchule, kanti futhi ukusebenza okwenziwa ngamandla onke. Ngamanye amazwi umpostoli uyahlukanisa ukusebenza okulungile nokusebenza okungalungile. Ukusebenza okungalilethi udumo egameni lenkosi kungaba ukusebenza okwenziwa ukugcina icala. Ukusebenza okungalilethi udumo egameni lenkosi kungaba ukusebenza okungenakho ukukhuthala. Kungaba ukusebenza ngokukhononda. Umpostoli Phawuli uma eyala izinceku uthi mazibe ngezisebenza ngenhliziyo yazo yonke.
ngamanye amazwi mazizinikele ngemiphefumulo yazo yonke lapho zenza khona imisebenzi yazo yokukhonza amakhosi asemhlabeni. Phuzu lethu lesibili engifisa ukuthi siliqaphele, umpostoli Paul uthi konke enikwenzayo. Lamazwi ngamazwi akhombisa ukuthi awukho umsebenzi esingathi umsebenzi omncane noma umsebenzi omkhulu phambi kweNkosi. Awukho umsebenzi esingathi ngumsebenzi omncane noma umsebenzi esingathi awubalekile noma umsebenzi esingathi ngobalekile kuneminye, ngoba umpostoli la uyala izinceku ukuthi konke ezikwenzayo mazikwenze ngenhliziyo, konke ezikwenzayo. Ngakho akufanele zikhethe umsebenzi noma akufanele zibe ngabahlukanisa umsebenzi ukuthi umsebenzi onje zizosebenza ngokuzimisela kanti umsebenzi onje awubalekile zizosebenza ngokungakhuthali. Yonke imisebenzi kufanele wenziwe ngenhliziyo ezinikele. Yonke imisebenzi kufanele kube umsebenzi owenziwa ngenhliziyo. Kanti siyaqaphela futhi ukuthi umpostoli Phawuli uthi konke makwenziwe kungathi kwenzelwa iNkosi. Ngamanye amazwi, izinceku kufanele zidlulise amehlo azo emakhosini azo asemhlabeni, kepha zibhekise amehlo azo eNkosini yazo enguJesu Kristu. Umpostoli Phawuli uyala izinceku ukuba zisuse amehlo azo emakhosini azo asemhlabeni, kepha zisebenze kungathi zenzela iNkosi uqobo, ngoba uyazikhombisa izinceku ukuthi iNkosi iyona ezobavuza. Ngamanye amazwi, abangenzi ukusebenza ngokukhononda, abangenzi ukusebenza ngokungakhuthali, abangenzi ukusebenza ngokungazimiseli, kepha lapho benza khona imisebenzi yabo ehlukahlukene, abasebenze ngokukhuthala nangokuzimisela nangobuchule, ngoba bekwenzela iNkosi, hhayi abantu. Ngamanye amazwi, ukusebenza okudumisa iNkosi, ukusebenza okwenzelwa iNkosi uqobo, hhayi abantu. Lokhu kuzithinta kanjani-ke izinceku ukusebenza kungathi kwenzelwa iNkosi, hhayi abantu? Lokhu kukhuthaza izinceku ukuthi konke ezikwenzayo mazikwenze ngobuqotho benhliziyo. Izinceku mazenze imisebenzi yazo ngobuqotho benhliziyo. Lokhu kukhomba ukuthi izinceku kufanele lapho zenza khona imisebenzi zingenzi ukugcina icala noma ngokusaba ubuso bamakhosi azo, kepha zazi ukuthi konke ezikwenzayo zikwenza phambi kweNkosi uJesu okuyiyo eyawuhlulela yonke imisebenzi yethu, kungaba imisebenzi emihle noma kungaba imisebenzi emibi. Umpostoli Phawuli uyala izinceku ukuba mazisebenze ngenhliziyo, zisebenze kungathi kwenzelwa iNkosi, hhayi abantu. Ukusebenza okunje yikhona ukusebenza okuletha udumo egameni leNkosi. Ukusebenza okusetshenzwa ngokuzimisela, ukusebenza okwenziwa ngathi kwenzelwa iNkosi, yikhona okuletha udumo egameni leNkosi. Ngakho-ke umpostoli uyaziyala izinceku ukuthi mazisebenze ngokuzimisela, zisebenze ngenhliziyo, zisebenze kungathi kwenzelwa iNkosi, hhayi abantu. La mazwi-ke angasifundisani thina esingaphili ngenkathi noma ngokwenkathi yasemandulo?
angasifundisani thina esiphila ngokwempilo yesimanje manje, la umuntu ekwazi ukuthi ebe semsebenzini kodwa engakaze ayishiye indlu yakhe. Lamazwi engasifundisani thina esisebenza ngokwezikhathi zesimanje manje nangobuchwepheshe besimanje manje, lapho sikwazi ukuxhumana nabantu besemazweni akude kakhulu nathi. Yini esingayifunda thina ngalamazwi lawa njengezinceku zeNkosi uJesu eziphila esikhathini zesimanje manje? Lamazwi lawa angasifundisa ukuthi konke esikwenzayo sikwenze ngenhliziyo, sikwenze ngokukhuthala, sikwenze ngokuzimisela, sikwenze ngawo wonke amandla ethu. Lokhu kusho ukuthi konke esikwenzayo siyazinikela kukho. Lokhu kusifundisa ukuthi imisebenzi singayihlukanisi ukuthi lo ngomncane noma lo ngomkhulu, ngokuba yonke imisebenzi umpostoli Phawuli uyala izinceku ukuthi maziyenze kungathi zenzela inkosi. Ngamanye amazwi, asifanele ukuhlukanisa imisebenzi ukuthi lo ngomncane, lo ngomkhulu. Ngamanye amazwi, lokho kukhomba ukuthi asisho ukuthi ukwenza okuthize kukhulu noma ukwenza okuthize kungokwabanye, kungokosibanibani. Ngamanye amazwi, sisebenza ngokuzithoba, sisebenza ngokuzimisela, sisebenza ngokukhuthala kuyo yonke imisebenzi, singahlukanisi. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kwisikhulumi sethu namhlanje uSicelo Ngidi othatha isikhathi sakhe wasikhonza ngezwi lenkosi. Sibonge kakhulu nakubo bonke abasilalelile namhlanje kwihlelo lethu le-podcast Amandla Ensindiso. Jumele kanje ziyatholakala endaweni ezahlukahlukene ku-Spotify, ku-YouTube siyatholakala. Naku-Gmail siyatholakala Amandla Ensindiso podcast@gmail.com. Ngiphinde Amandla Ensindiso podcast@gmail.com. Siyabonga.